manje usho lo muntu wakho umakhohlela Ngicela ungeke ngalo yesu. Uyafa nje lapha endlini anginaso isikhathi sakhe. hayi ngoba nesami nje kuphelile so yes yabo into engiyithanda ngawe ngithandeka nje ukuthi uphanda into ezimnandi Acha, kulaki ningi. Singaphuza kuze kophela unyaka. Indaba eyikweleti mina nayo imela kancane hayi. Soyibona kusasa hayibo. Papa? Usu. Hayi yabona ke ngoma le. Usosha yiki. Thola umuntu manje ngomshoba umshaya. Ora mina ngine-short budget kahle. Khona ukhokhela umakhenika uzoyihlanganisa kodwa kasosha. Awukhona into ngahlule imali encane nje. Manje uzoyihlanganisa nala. Alright. Hayi ngirayithi kulle. Kumbe bemphetha buhlungu lo yamuntu le. Oh yeah, yabo. Sendlini manje. Papa. Hayibo. Papa. Sana mali, sana. Kanti udle imali yakhe. Ay kodwa ngeke. Awume ngiyamvusa mina mhlawumbe ufile lo muntu ngeke. Ima kimthini. Hey. Wenkunzi. Vuka phela manje. Vuka kusile phela manje goduka hambe yolala endlini. Vuka. Awume mfethu. Oh hayi ngoba uyaphila hayi fine. Hayi uyaphila. Hey, Mariam. Mariam. Awu. Angiphinda futhi lento kubangwa yidlozi. Awu. Ngivele lo sosha. Mashonisa onoswele ngathi uzoboleka imali intori bezingekho usubanjwa mali umenkhuluma nawe manje benzile mali sengifuna ngodlame misele noma uyimisele noma ufuna ngithumele ikhona futhi kumnandi kwenu Yabona uNkulunkulu amadlozi ami nonke nje ehlangene nekhombo manje ngisindisela ngokwenza sure ukuthi kwenza njalo ngesontweni ngihlabele imali ngifuna ngihlabele weekend to weekend ngahlaba impepho ke nje ngeke ngiphume ngayishisile endlini imali yakho mandeme ngiyala uyakhona ukaphi phela kuze ya baphosa ufuna ukungenzisana umthetho wakho ubalekela ke phela baphosa Ube nje kancane mfethu yini sakhokha umoya Oh, mnumzane, unayo imali yokukhokha umoya? Unayo imali yokungikhokhela? Uyabona, uyadlala ubhodlozi. Eyami imali ngiyayifuna. Ngiya la eyakhona. Mawukuthi kanjani? Uzodliwa inanku ubhosho. Mengawutholanga lo uzothola lo. Yo. Awusho uphumaphi uvelaphi tshela mina ukuthi uphumaphi Bengisawushawa umoya ushawa umoya kanjani uyazi ukuthi ngilimele phezulu kwaloko ngiyagula ngoba ngishawona la indoda usosha mina ngihlanganaphi mhlawumbe uzombe ngihlangana akufanele ngishawa umoya bengisayoshawa umoya ngikhathele nje uhlanganaphi uyazi ukuthi ngine lenkinga nje ingenxa yakho hayibo
Buka nje manje ngile nkinga ingenxa yakhe lo muntu kuba angufakanga lo bot team to score ngaba yikho yonke lento. Ngenxa yami. Hayi kanjani manje Sanguze? Hey ngikhathele mina. Ngeke ngikhwahlelele wena ubusuku nemini hawu ngikhathele ngeke mfethu. Nkosi yami. Bhodloza. Ubani manje la? Yini manje kuseni kanje? Handsome, right? Hey, ndaba handsome. Yini wafika kuseni kanje? Ngifuna ukuzoza ukuthi thini iplan mhlawumbe ngendaba yantambama. Ntambama kubanjani futhi? Hawu Bhodloza wena ubuthe iyangena imali namhlanje imali kaRafu. Hey, akho mali engenile nenkinga eziningi ngabe mina. Ngicela uphinde lophuma nge hoba la wasesangweni. Yabona ukungena kwasosha sekukuva kwami straight. Yabona nje ukubekenzeka ngabe ngiyacela nje uJehova ngamukele ezulwini. Lalela, yabona abantu abangena lapha esangweni mabefika la ubatshela sengivuke idlozi ngoba ayikho indlela yokubaleka ababalekeli ngicela wenze show. Ngizala ngilindi la. Oh. Kanti le mali kade sidla kaBhodloza uyithathe kusosha. Bathi ngiyagula, bathi nginamanga bathi ngiyagula, bathi nginamanga. Sanibonani uSosha. Kwenzakalani Bhodloza? Hayi ukahle hlala lo uBhodloza manje umkhulu wakhe akusiyena. Uwenzani uBhodloza ngempela umkhulu wakhe kanjani? Akasekho uBhodloza umkhulu wakhe ke manje sekuvuka idlozi lime ngeenyawo. uBhodloza wena ungazokwenza isilimo ngifuna imali yami. Wayebandala khonalo. Ayisiyena uBhodloza lokhuluma naye. Yithi amakhehla angene kuye. Ukhuluma nomkhulu manje uvela bahleke. Umkhulu uvela bahleke ube kuphi uBhodloza ezoboleka imali kumina? Yabona-ke uBhodloza yithi esimfake enkingeni ngoba kukhona umcimbi okufanele wenze ngo-2010 wangawenza manje fanele angene kangaka ey'kweletini. Sikantsonto lo engaqala uqoqa ikweletu ngiyaqala ukuhlangabezana nenkinga enje. Umkhulu vele bahleke uBhodloza akazenzi sakwayithi ey'kweletini sisazomcwilisa acwile. Asimfake ebhokisini lo. Ngeke sikantsonto le namadlozi phakathi ngiyayinqena nami asibuye simbheke. Ngiyabuya kusasa. Khehla ndini kuyoba ngcono ngikufica usuhambile ngifuna uBhodloza la ngifuna imali yami kuyena. Usha wakhetha ubhanqa kwayo yonke le nto lenza. Ngisiza. Ngitsheleke ukuthi ngizothulani mina kuyona yonke le. Ungalingi uyithi vu kumuntu lento yazo. Okay. Yeah. Ngizokutshengela u2 Mamzobe, usalele ngalesikhathi ngabe uvukile manje uyodayisa amadumbe. Imali yami mangifika ngolesihlanu uzobusungibikela izitori. Ngolesihlanu ngicela izitori. Uyazi ukuthi imali yami isiziyazala ka4. Izala njengawe. Hayi man, ngiyaqhudelana nale mali futhi. Nani lapho kaSibisi imali yami ngiyayifuna. Inzalo yami lapho seku1083 rand ngiyayifuna yonke iphelele. Ngingase ngimemeze lapho kaDlomo please lapho kaDlomo ungazi sikantsonto ngicela ugijime nangingane yocashi gijima kaDlomo imali yami hey. Hava lo Rafa ngengane. Manje fanele ngabe kokalezi ikwalete ezinkankile. Ngiyabona abantu besima bengitshela abantu manje ukuthi uRafa uthatha 4 years. Futhi nangomuntu ofile mina. Hayi. Hawu December la. Awushaya bafana safuna ukuchama hayi. Yeah. Nangu umhlolo yabona ke manje inkinga le umuntu nangu futhi uyangena usefika zonke ke manje insuku ezongibheka ngizogcina ngiphelelwe ama ideas mina ukuthi ngizomcrossa kanjani. Yini? Okay.
nangu soshengena ngesango nalesidlakela sakhe. Okay, kune-planning now, uzamla. Bhodlozi usenzani? Kwenzakalani? Bososha. Sosha. Ngiyelona. Kunjena nje mfethu. Kubunjena ini uphi ubhodloza? Ushonile uBhodloza. Umzimba wakhe lo. Shawe isifo senhliziyo. Wawa wathula kanje kumanje silinda imoto yasemakhazeni. May your soul rest in peace, Bhodloza. Siyabonga Sosha. Into ekhona-ke ngibone ngathi abakafika abomndeni. Silinde bona la nemoto ey'dumbu bayeza manje. Into ekhona-ke la uBhodloza sazivumelene naye ukuthi uma kwenzeke shona engakayikhokhi le mali ngoba beyinkulu kakhulu, angofika emngcwabeni wakhe ngifike ngimnqume isandla ngisithathe nginaso kamhlaba yalingana ngiyothwala ngaso ukuze kuzobuya imali yami. Manje-ke sithulethe indaba yomngcwabo, angimphuthume manje ingakafika imoto ey'dumbu. Sikantsonsa uthi ummese ngesinqume manje. Hhayi, isandla ngihamba naso, isandla ngiyothwala ngaso lesi. Ngifuna ukusithola nje kahle isandla sisashisa. Ayikho-ke into enje, ayikho. Ngifile impela ukufa kodwa lokho akusho ukuthi ungiqambela mangangaka. Angikhumbuli mina sikhuluma indaba yesandla. Sengibonile uSosha ukuthi akanangqondo. Akukho lokhu la kuyena. Uyatshelwa kahle ukuthi ngifile mina yena kodwa still usafuna ukuqala phansi into ey'ningi. Ngiqambela nama ngifuna lesandla sami. Hawu uyahlanya, hawu. Hawu, angikhumbuli mina sikhuluma indaba yesandla. Hawu. Hhayi-ke kungcono ngoba uyikhumbule isandla. Into engijabulisa kakhulu mina ukuthi kanti awufile. No, ngifile ngiyapoka njengamanje. Uyapoka? Awushaye sona isipoki lesi. Hawu. Thanks for watching. Guys, ilesson namhlanje, stay away from omashonisa abangarejistiwe njengososha abajaha nayo. Guys, if udinga ukuboleka imali, vakashela iwebsite yaka Boost Loans njengoba ngiyibhalile la escreenini, uzokwazi ukuthi ufike uapply khona online, into yakhe approve khona online, imali ingene kuwena straight ebank without imdanti eminingi. Danku.